Don't remember, boy. AM. Ah. Mic check, mic check, mic check, mic. Mic check, mic check, mic check, mic. Mic check, mic check, mic check, mic. Yo. Kaza kunyembezi wale smile, tears of joy. Nokurewind isikhathi, that is something no one can control. But if I could, bengeke ngipholisa amaseko. Buzobona udifferent kamehluko nasemaketho. But who I am, kunamba bani nambeni. Ngathi kwehluleka umuntu wayizama ukubusa ngeBhayibheli. What I've learned, things change. Izinyo ligaya ngomunye umhlathi. Ngifunde nabantu ngeke bengithande bonke angisiyo imali. Nama-decision anokunginika stress. Nokukhula without the time angiyenze ngangaboniseke emaphutheni. Ya impilo injalo futhi iyaqhubeka all along. Bengistucke kwi-past inhliziyo ingafuni ukwamukela. Njalo manje mangivuka ngizama ukustarta fresh. Ngizama ukuhubha ucash ngoba iy'fiso zami ayiphumeleli. Nabantu engiclose nabo ngifile ngathi abangi-appreciate. Yize bengakuvezi lokho straight bakwenza Ngabe sifunda ngamaphutha or sifunda ukwenza amaphutha? Ngabe u-wrong u-right or u-right u-wrong? Nje ngiyabuza mina, lento iyangiconfusa, iyangiconfusa mina, lento iyangiconfusa, iyangiconfusa. Ngabe sifunda ngamaphutha or sifunda ukwenza amaphutha? Ngabe u-wrong u-right or u-right u-wrong? Nje ngiyabuza mina, lento iyangiconfusa, iyangiconfusa mina, lento iyangiconfusa, ha, iyangiconfusa. Nokudideka kuthiwa indoda ayikhali bejike base kuyebika okuhlula amadoda. Yazi ngisazi esh sabantu siyawenza ama-mistake. Sometimes ungafundi emaphutheni isiphethe ukuyifaka ethuneni da ish. Realize late ukuthi impilo injani. Nofikelwe insizi ingasekho ukubuyisela emuva isikhathi. Okwayizolo sekudlule kwasala ama-memories. Obumnandi nabantu asebadlula who were there for me. Ayilaba who don't give a fuck mabe right bedlalele kude bengikhumbule njalo when there's a dark. They always stop time ngoba ngizofa ngedwa ngizamele i-living man. Mase nginawo kungokwami facts. Angisafuni nakancane ukusiconfuse ngikhathelwa ama-blame game manje ngilwa nokusiduduza. Konke ongabalulekile empilweni kuza ngemuva ngikhohlwa ama-wants ngidile nama-need khuluma. Ngabe sifunda ngamaphutha or sifunda ukwenza amaphutha? Ngabe u-wrong u-right or u-right u-wrong? Nje ngiyabuza mina, lento iyangiconfusa, iyangiconfusa mina, lento iyangiconfusa, iyangiconfusa. Ngabe sifunda ngamaphutha or sifunda ukwenza amaphutha? Ngabe u-wrong u-right or u-right u-wrong? Nje ngiyabuza mina, lento iyangiconfusa, iyangiconfusa mina, lento iyangiconfusa, ha, iyangiconfusa.